Sesibuyile ke sinawe upopile. Siyazi ke bangani bethu ukuthi uBongani ufikile lapha eThekwini, uhamba nobumbano lamaciko. Uthe nje akazosibusisa. Ngithe mengihamba ke ngithungatha la kwi-event, ngathi hayi hayi, lensizwa ngeke ngingayidonsi, izothi qaphu qaphu la nenawe ipopile, sizwe ukuthi iphetheni kulonyaka, ngoba phela siyazi ukuthi idume ngengoma. Besizomnika nje ubaba asitshele ukuthi ubani igama lakhe ongamazi, ngoba mina ngiyamazi kodwa khona ongamazi, asitshele ukuthi ubani, uphumaphi, uzokwenzani namhlanje. Dadewethu, uyaphila. Cabanga ukuthi wonke umuntu obukayo nozobuka uzoba happy. Umchashaza lo insizwa yale eshowe kwaMajola, edume kakhulu ngengoma ezimnandi-ke kakhulu. Njengoba kade icula nje la ingoma ethi "Sorry Baby", bengithi ngizophupha masixoxe ngazomeka. Ake sibonge-ke, okubalulekile ukuthi sibone uMaduna kade samgcina, sibone uMaduna eqhamuka ngalesi sivinini aqhamuka ngaso namhlanje. Siyakushayela izandla lokho kakhulu and siyafisa ukuthi angami, akhuphuke kakhulu, and uma ekhuphuka sizobe sikhuphuka naye, hhayi ukuthi sizobe simile. Ilokho nje, mntakababa. Namhlanje nje sihlangene ngoMaduna la eThekwini e-workshop, sizolekelela kahle kahle, sizobambisana ukuze aqale phansi ukuthi into yakhe njengoba yayivele iphezulu iphinde inyuke kakhulu. Amahle amagama akho, bhuti omdala. Mhlawumbe engingakuthola manje ukuthi ongazi ekhaya ukuthi uphekani noma usuphekile, ikuphi okuphushayo esizokujabulela noma ekufanele sikujabulele, sikusupporte futhi? Mina nje mfowethu, njengoba nginengoma enkulu, enkulu ngempela, ethi "Sorry Baby", ngiyafisa ukuthi abantu abayidlalayo leya ngoma, ngoba iyangondla, beqhubeke futhi beyidlale emafonini abo, beyidlale nje online ukuze kwazi ukuqhubeka ingondle, ngiqhubeke futhi ngezo ngikhiphe omunye umsebenzi ozophinde mhlawumbe ube ngaphezulu kwalo, bephinde abantu benginike enye i-support. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu, bhuti wami. Siyawuthakasela umsebenzi owenzayo kwi-industry. We appreciate ukuthi basakhona abantu asibukela kubona akade bafika emculweni, abasasihlonipha nathi siselandela ngemumva. Sithi nje sicela ukubonga kakhulu, siyakujabulela ukuba nawe futhi. Siyabonga. Mngani yakwethu. Siyabonga.